Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfokambanjwa ukhathini umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMagwiyane kaVaphi kaNokhonjo bafowethu nodadewethu siyimpunga yesintu sishicilele incwadi ezifundisa isintu. Incwadi yokuqala esihloko sithi sithini isintu i450 uma ufika imphelandaba uzozicoshela yona. Kanjalo nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile nayo i450. Kuzoba khona incwadi esihloko sithi uyokhula uzukhokhobe i250. Kuzoba khona incwadi yesine esihloko sithi indlela yesintu i750. Abantu abaningi ke bayishayela impunga yesintu noma befika emphelandaba bakhala abantu ukuthi impunga yesintu ngiyafisa ukuzithola incwadi kodwa ngokwentengo yazo angikwazi ukufinyelela. Mina ngiyimpunga yesintu ke ngeke ngizibone zibiza kahle le ncwadi ngoba ulwazi olukuzona lijulile kakhulu kunabantu abaningi esezabaxazulela inkinga le ncwadi ezibiza imali eningi kabi mohamba uyakumela lapho endabuko. Yabona nje makuthumela lapho endabuko uzokwembula ingubo bize eningi imali kanti indlela yesintu ngo750 yakunika ulwazi lokuthi ingubo imbulwa kanjani. Yingakho ke ngiyimpunga yesintu ngibuye ngithatha isinqumo sokuthi ngenza amakhombo ngenza ispecial ngisuke ngenzela labo bantu othola ukuthi abafinyelele ekutheni bazitheke incwadi zethu abanayo imali. Wena unemali zithenge nje incwadi zempunga yesintu ngale mali esiyishoyo. Indlela yesintu uyithathe nje ngo750 ngoba impunga yesintu mayizehlisa le ncwadi ayitholi lutho lingako kodwa isuke yenzela labo bantu othola ukuthi banesifiso nothando lokuzithola incwadi kodwa kufinyeleleke. Nayi ikhombo bafethu incwadi ezintathu awu15 kuphela lamakhombo senzele labo bantu abangafinyeleli. Uzithola ngo865 uma uzofika emphelandaba. Uma sokuthumelela zona 965 uyayibona lonto zu15 kuphela makuphela lamakhombo seziphelile. Uyashayela ke kuzona inombolo lezo zibonayo zivele escreenini sakho senza inhlelo zokuthi sikwazi ukuthi sikuthumelele zicoshwa phansi bafowethu. Sibeke sesikubhansela nangekhalenda ka2025 yala emphelandaba yempunga yesintu ukwazi ukubona ukuthi namhlanje holiday njalo njalo. 865 mawufika emphelandaba 965 uma kuukuthi ufuna sikuthumelele zona ukude kulabo bafowethu abaphesheya kwezilwandle. Uma kuukuthi ufisa ukuthola incwadi sizoqala sibheke kuqala izwe okulona bese sisho ukuthi ke idelivery yakho izoba into engaka. Bayazi ke laba bazithenga bayile phesheya kwezilwandle ukuthi khamba kanjani kodwa kubona asikho bafowethu special nina nile phesheya kwezilwandle unike imali nini zithengeni nje ngentengo yazo. Laba fowethu senzela labo bantu othola ukuthi bayafisa ukuthola incwadi kodwa amandla banawo. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuzobuza umbuzo othi uyicela nini intethelelo ethongweni lakho. Umuntu nomuntu kunethongo elimphethe. Umuntu nomuntu kunethongo ekuyilona elimnikeza amandla anawo. Umuntu nomuntu kunethongo ekuyilona elimnikeza imali angibeke kanjalo. Njengoba usebenza kunethongo ekuyilona elakunikeza lo msebenzi kodwa ukazi ukubonge. Njengoba unesiphiwo ucula kangaka udansa kangaka wenza izinto kangaka ukhuluma kangaka kunethongo ekuyilona elikwembethe elakupha lesiphiwo onaso abantu abakubabaza ngaso kodwa nokazi uzulubonge. Njengoba unemali kangaka unikela kangaka esontweni uyazini ukuthi unecala ngoba awukaze ethongweni lakho uhamba uye konikela unikelele lethongo lakho ekuyilona elikwembethe nekuyilona elikupha le mali awukazi usondele kulona uzolibonga. Uyicela nini intethelelo ngalelo phutho walenza. Niyazi bafowethu nodadewethu izinto zethu into enza ukuthi zibuye zixhuge
amaphutha esinawo esiwenza singanaki. Ayikho into embi njenganokuthi ithongo likwenzela izinto bese wena unyathela amandla alo. Abantu abaningi bawanyathela amandla abantu abadala. Ukulibabaza ithongo kuyinto enkulu. Uthi ngiyabonga bomkhulu bami Mdumo. Ngiyabonga bokhokho wami Thumla Tshatatsha. Ngiyabonga khokho kamama Pheshe. Ngiyabonga khokho kamkhulu Maguyane. Ngiyabonga khokho kakhokho Vaphi. Uyabona? Uwabonga amakhehla ubababaze ogogo ukuthi bogogo bami ngiyabonga. Ngokwesintu nangokwemvelo abantu abadala ibona bahamba phambili kumuntu. Akuyena uNkulunkulu. Kwangadalwanga kanjalo. Kodwa imfundiso yafika zosiphambanisa yabathatha abantu abadala abashovela emuva. Ngenkathi wena uqala abantu abadala ubashovela emuva, usulenzile icala. Ayikho bafowethu into ebaluleke njenganokuthi ngelinye ilanga ekuphahleni kwakho uyicela intethelelo kubantu abadala ngaphambi kokuba udlulise izicelo zakho. Abantu abaningi mabefika bephahla noma bethethe empepheni, umuntu uthi efika avela ngene phezulu kodaba bokhokho bami bomkhulu bami bogogo ngicela ukuthi nokuthi akhohle umuntu ukuthi wonile phambi kobuso babo. Kulomhlaba omagade ahlabayo sithi sinyathela. Uthola ukuthi ukunyathela kwethu sicabanga ukuthi kuhle kanti kubona labesebelele phansi kothuli lomhlaba ukunyathela kwethu sekuyicala. Yingakho kubalekile ukuthi uma uwumuntu usondela kubantu abadala uzophahla noma uthetha empepheni, kubalekile ukuthi uqale ngokuzilahla kuqala. Usho ukuthi abantu abadala lomhlaba esiphila kuona umagade ahlabayo sithi sihamba uthola ukuthi ukunyathela kwethu sesonile. Ngiyacela ke makhehla, ngiyacela nani bogogo ukuba ningithethelele emaphutheni enike wabone kimi. Ngiyacela ningithethelele kuona. Bese kuyangena enkulumeni yakho. Kodwa ayikho into ebalekile njenganokuthi wena muntu qobo lwakho ube nenhlambuluko eqondene nawe ozoyenza ethongweni lakho ekuyilona eliphethe izinto zakho. Uzilahle, uligeze lethongo, ulihlambulule bese ulicele likwazi ukukwenzela nokuzembula, likwazi ukuziveza kuwe. Ngoba yikho futhi into ebhlungu njenganokuthi uyaphila nje umuntu kodwa manje awazi ukuthi wena uhamba nobani, awazi nokuthi uphethwe kuphi komalume noma koma wakho noma komalume kababa noma komalume kamama, awazi wena uyaphila nje. Into ebhlungu ngaleyo nto yokungazazi nokungaziqondi ugcina wenza izinto eziningi kodwa imiphumela ungakwazi ukuyibona. Kubalekile bafowethu ukuthi uhlale mawumuntu ubahlanze labantu abakuwena, uyenze inhlambuluko, uzilahle emaphutheni ukuthi wena watshela intombazana imithi wathi ayikhipha isisu. Nawe umuntu wesifazane wavela wakhipha isisu langcola lethonge likuwena. Manje inhlambuluko uyenza nini? Ngoba phela bafowethu abantu abadala kuningi abakwenza ukuthina kodwa thina sicabanga ukwenza okuhle kubona. Abantu abaningi bayakhohliswa kakhulu abanye abantu. Babafundisa imfundisoze. Uthola ukuthi umuntu abantu abadala akasabakhuthaza, akasabatusi, akabaqhakambisi. Kodwa lo muntu useqhakambisa isonto kuphela. Hayi mina bafowethu anongixolela, mina nongixolela. Mina akekho umuntu engamfundi njenganomuntu oqhakambisa kakhulu isonto akhohlwe yikubo. Ngenkathi uqhakambisa kakhulu isonto ubathatha kancane abantu abadala. Ngoba uNkulunkulu udale bona abantu abadala ukuthi koba yibona bokuqala konke okunye kolandela kamuva. Manje sekube khona umuntu othola ukuthi makufanele enzele abantu abadala okuthile athena wabenzele esontweni. Ayikho leyo nto bafowethu. Awukwazi ukuthi wena uzothi abantu abadala uzobapha ukudla esontweni. Ayikho leyo nto. Abantu abadala mawufuna ukubapha ukudla uzobapha emzini wabo. La bezokwazi khona ukuthi balawule, la bezokwazi khona ukuthi baqholoshe. Uma wena uthi uzawubenzela esontweni abantu abadala ukudla, uzobapha esontweni ukudla. Ikwabani esontweni? Bazokwazi ukulawula ngoba ngeke baze bakwazi. Asingenzi izinto bafowethu ekungezona. Asingafundisa abantu izinto ekungezona, sibanakalisela imisamo yasemakubo.
okwenza esontweni okwakhona esontweni akuthinta umsamo wakho, kodwa into oyenzela umsamo wakho uyenza imsamo wakini. Awukwazi ukuthi ngwenzele isibonelo nje, awukwazi ukuthi uzothatha imbuzi uthi uyonikela kwaShembe upha abantu abadala isithebe. Ayikho leyo nto leyo. Mawufuna ukubanikeza isithebe abantu abadala bakini, udinga ukuthi uhambe uye ekhaya kini la uzoyihlaba khona imbuzi, ushisa impepho emzini wabo, ubatshele ukuthi wena ubanikeza isithebe. Manje wena uma uzolalela abantu abazokutshela ukuthi uyakwazi ukuthi ufike unikele kuphela uthi nasi isithebe sena, ayikho leyo nto leyo. Lo muntu lo udlalela ngawe. Into ethinta umsamo wakho uyenza kini, awuyenze esontweni. Ingakho ngithi ake ngithinte la enkolweni nami engikuyona ukuze abantu bezokwazi ukuthi uma uye esontweni uyakonikela usukuyonikela ngokwasesontweni. Akusho ukuthi mesunikele into ngeke usayenze ekhaya emuva kini. Uma uye esontweni ukuthi mhlawumbe uhambisa ukudla uphakele bona abantu abadala, kodwa unikela ngokudla. Hayi ukuthi uma uhambisa ukudla usunika abantu abadala bakini ukudla, ayikho leyo nto. Ukunikela lokho ngokudla ekhaya kini emuva egcekeni lomuzi wakini kuyadinga ukuthi nakhona ukwenza ukudla, ubanika abantu abadala ukudla, uyihlaba imbuzi, usho ukuthi bogogo bami nani bokhokho bami nami bomkhulu bami nayi imbuzi engininikeza yona. Manje wena njengoba konke ukwenza esontweni uyicela nini intethelelo kubantu abadala bakini lapho badelelayo, ngoba phela wena usasondele eduze kwabo. Kodwa wena into yenza sewazi ukuthi yonke into yenziwe esontweni, yonke into yenziwa ngokwesonto. Phakathi komuzi wakini makukhona into eyenziwayo awusayenzi wena into ngaphandle kwamakholwa. Kanti kabani la nilinda umfundisi ukuthi uzobusisa inkomo, anihlaba umfundisi athathe eside isikhathi kufanele ngabe umsebenzi uqalile, manje nilinda indoda yakomunye umuzi. Zonke lezo zinto ziwukona, aziyona injabulo kwabalele. Awukwazi ukuthi ungalawulwa omunye umuntu wakomunye umuzi, ulawula umthetho wakwenye indawo egcekeni lokhokho bakho. Kini umthetho osebenza kini umthetho wakini, hayi umthetho wakwenye indawo. Umthetho wakwenye indawo kufanele niwuhlaziye eqala nizwe ukuthi abanikazi beceke bahambisana yini nawo. Hayi bafowethu kulungile, asingawageqa amagula ngoba semuke, kodwa isifundo sethu sanamuhla besithi ayikho into ebaluleke njenganokuthi ngelinye ilanga ukuyicela intethelelo kubantu abadala bakini, ngoba kuningi ukona esesone ngako. Wena uyakwazi ukuthatha imali, uthatha ama-1000 uwasesontweni, kodwa kini makuthiwa kukhona into ekhona awukwazi ukwathatha ama-1000 uxhase kini ukuthi kwenziwe leyo nto. Kini makufanele kukhushule ukhokho wakho, ubuka labantu labe kuyibona abamele lo umsebenzi, ungabaxhasi. Kodwa esontweni makuthiwa kukhona into eyenziwayo uyakwazi ukulithatha i-1000 unikele, kodwa kini awukwazi ukwenza lokho. Asiyiyekeke leyo nto bafowethu ukuthi sibe bakhulu esontweni. Esontweni awugeji khona, kukho ukugejayo okwenziwa khona, kodwa kini ziyakugeja ezakini, uyaziba kwezakini. Ukhumbule ukuthi mhla kufika usuku lokuhamba emhlabeni ngeke uye kulabantu basesontweni, kodwa uya kokhokho bakho bafike bakugwebe. Awucabange uzofika ugwetshwe esikhundleni sokuba ngabe uhlala kahle. Abantu abaningi abanalo ulwazi lokuthi noma ungasonta uthi uyongena lapho kulelo zulu lelo, kodwa okhokho bakho bawufike bakukhiphe khona kulelo zulu lelo, bakuthathe bahambe ukufaka esihogweni somndeni. Uma umuntu kubalekile ukuthi ikini kube yilona elihamba phambili bafowethu, lento ngohlala ngiyishumayela ngaso sonke isikhathi, okuthi kini musa ukona kini ube muhle esontweni. Lungisa izinto kini, uyicela intethelelo ethongweni lakho ngokuthatha imali yalo uhambe uye esontweni, kodwa lona awulenzele lutho. Uyicala lokho, kufanele nikwazi lokho namhlanje. Bekungcono kakhulu ungakayazi lento, njengoba sengiyikhulumile kufanele wazi ukuthi kuyicala ukuthi kini kukhona amacala kemsamo okhokho bakho angenziwe, kodwa wena uthatha imali uyisesontweni. Musu ukuthatha imali uyisesontweni
ungakaqedi ukwenza izinto zakini. Qeda ukwenza izinto zakini kuqala ngaphambi kokuba uthathe imali uyisesontweni, ngoba kukhonhlanhla kuzibusiso ozithola esontweni ekubeni kini kunamacala. Noma unganinikela ngamalini uma kuukuthi kini awukakazenza izinto khohla. Funa uqala ulungisa izinto zakini kuqala, ngoba umndeni wona ohamba phambili. Manje nina bafowethu ngeke abantu abangahlupha abantu babeka isonto kakhulu phambili, yonke into yasesontweni abayiphikisi, benza yonke into kodwa emakubo abazenza izinto. Uma umuntu kubalekile ukuthi wazi kusukela namhlanje ukuthi uma amacala okhokho bakho ungawalungisile, kodwa esontweni umkhulu uyazenza izinto, ukhipha imali esontweni kodwa kini imali awuyikhiphi makwenziwa umsebenzi kini. Umfowenu mhlawumbe uzokwenza umsebenzi awukhiphi lutho wena, awumphekisi ngalutho umfowenu, awuthengi lutho, kodwa esontweni uyakwazi ukuzenza izinto. Kufanele wazi ukuthi unecala, uyadinga ukuyicela intethelele ethongweni likuthethelele ukuze ukuthi makufika usuku lokufa bafike bangakugweba abantu abadala ngale. Kubalekile ke bafowethu ukuthi umuntu nomuntu ayenze inhlambuluko eqondene naye, acela abantu abadala bamthethelele emacaleni wonke awenze emhlabeni engazi. Nazi-ke incwadi zethu ikhombo lebafowethu eincwadi ezintathu, sithini isintu, amava ahlabahlosile, indlela yesintu. Zonke le ncwadi zo-3 amakhomba awu-15 zo-865 rand. Asuthathe kumfanekiso oqoshiwe esudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga Hey,